Sanibonani. Namhlanje ngizokhuluma ngabantu abawu-3 ngoba bayarelate izitori zakhona kuyarelate kubo bobathathu. Oqala uMthandeni. Ngizozama ukungathemeleziki ngithi straight to the point ngoba ngikhuluma ngabantu abaningana. uMthandeni uthi uyayiqeda into yama-nation ezandleni bakwethu shayela ihlombe. Ngithe ngizwa lezo ndaba lezo ngase ngithatha ucwaningo nami ngibheka ngenza ucwaningo ngalento lena. Ngabuka ukuthi na yazi bivele ingekho fele into ngumthandeni. uMthandeni wayiqhushalazela bembamba ngophondo ongizwe bekhonze uKhuzani kakhulu. uKhuzani kuthiwa wafona ngayizwela mina ngamadlebe ami eCanval City echaza ukuthi wafona ngemali encane ngathi kwaphela i-airtime. Uthi ke lo baba uShobeni ayiphelanga i-airtime washa uvalo ezukufana kwamaphimbo. Wayesebuyela kuye ngecall base bemfaka kuthiwa kaqedela i-album yebhova. Lo muntu lona umlingisi lona uye yabo lo ubelingisa wathathwa wafakwa ngopotsho ukuthi aqedele i-album. Kathi sigqilaza ingane yabantu loku siyifanisa sithi nayi lethulena lona nkosami wangena ngopotsho eyoqedela elingisa kwathiwa washa uvalo uShobeni kusho yena eCanval City ngikhona exukwini seat number 15. Uthi ke washa uvalo walivala ucingo hayi ukuthi upheli i-airtime ngoba uKhuzani 832 yingoba kwakupheli i-airtime wayifona ngemali encane hanoma u2 rand. So nansi inkunzi loku sigqilaza simatanisa iqhushalazele ikade phezulu kuthiwa lo muntu lona uyayilokho kunjani uyaxova uyisiqhonqhangu uphakeme kusho yonke into umlandeli wakho uzudidizele nawe ungasazi ukuthi wenze njani noma uphumela obala ukuthi wendithanda yena ngoba uloke egxekiwe kufakwani iphalish lele lume kufaka uphuthu hayi man ufaka inhlabathi ephalishin lakhe lene siyagxekwa 2022 ufika kamhlazi wethu oselele kwaqala kwathwana ke lokho kukhuluma kufaka inhlabathi ephalishin kodwa lokafika uMthandeni ufakwa inhlabathi ephalishin lokho echazwa isidakwa lesi ucula ngamakhala uyapimba. Sithi ephambili Mthandeni uyiqhawe nje uyinkosi kaMaskandi engafuneki umataniswe engafuneki xuxwa nalutho. Mfethu siyabonga ukuthi ubekezele ulwele ukusinika umculo omnandi ulwele ukusenzela kahle ngoba usubona ukuthi unaba abalandeli ulwe ume kubheda ucindezeleka akaze ufakwe ngopotsho mfethu akaze uqedele ma-album waba uwe wafika unguwe namanje usacreate izinto ezisijabulisayo uhlangane nabanye abantu nenza izinto nisijabulise South Africa yonke iAfrica yonke ngisho phesheya kwezilwandle ko-UK bayayithanda into yakho. Siyabonga salute Mthonga siyabonga mfethu siyabonga ubekezela ukuthi kuze kube lapha ungafakwe epotsho unganabukelisiwe edanki ebhayi. Next